kakhulu Nkosazane leli ithuba onginikeza lona. Le midlalo ukukhula kwayo kusithinta kakhulu njengomndeni kwaPhindangene njengesizwe sabaButhelezi nabo bonke ababekhulelwa kumntwana. Ngoba le midlalo siyibona iqala kancane kancane ikhula, sabona kufika manje amaqembu amakhulu lapha oKaizer Chiefs, amaZulu, oPirates, abanye abantu abaningi kule ndawo ababengeke baze banuke nje ukuwabona la maqembu. Kodwa-ke okukhulu kuwona konke ukuthi ekugcineni noma kuyibhola abantu bayazi ukuthi uma beza lapha le midlalo ingelegasi yomntwana, ukuhlonipha umntwana nokwenza ukuthi umntwana angakhohlakali imisebenzi ayeyenza. Oyathi kumntwana bangaba abantu bemncoma kakhulu indaba yelegasi yakhe, athi ucela ukuthi bangamncoma ngaphandle uma bekhuluma ngomehluko awenze empilweni zabantu. Thanda angazi ukuthinta kakhulu esikubone namhlanje kule mvula engaka apha becabanga nokuthi hayi akuzukuza muntu, kodwa abantu baza ney'nkani babangaka bahlala bazoba sekugcineni nesinqumo esigcine sesithatha ukuthi kungcono la maqembu amabili le trophy lena bayishere 6 months kubonakala ukuthi kube indlela ebest. Kodwa-ke futhi thina emasikweni ethu imvula isho isibusiso, ngakho kuyisibusiso esikhulu ukuthi ngosuku lomntwana olungaka lokumhlonipha sibe nale mvula, kodwa futhi kufezeke okwebhola ngoba umntwana wayekholelwa futhi ekuthinini abantu abasha kufanele basebenzise imidlalo, le energy yemidlalo bayisebenzisele nezinye izinto kufanele iy'njongo kufanele babayifeze ey'mpilweni zabo.